Asenibingelele nonke ngani zakwethu bantu ba-South Africa naphesheya kuyilwandle. Ungonyama lo ingodlongudlaba noma imonto enkulu ethola ezinye iy'monto encwadi encane engafundeki ehlula abafazi namanje ababefunda behlula ukuyovula ngokho umhluthulo wenhliziyo zabafokazana. No into ezingayisho ukuthi njengoba sikhulume nabantu zathi le number le yaka 076 70 55 196 aziphinde futhi 076 70 55 196. Abantu abangayifoneli, abantu abangenzini, abangayifoneli ya number leya, abangayifoneli straight inamba kufanele ifonele uzobona noma ungena phezulu bathi nibhayo khona number lapho ozoyithola uyifonele kunoma phela ngakayazi ngekhanda kodwa yona fanele ifonele lesibili leyo yokuqala ngibize ningayifoneli futhi na ku WhatsApp ningayibhaleli noma ngabe nibona ukuthi kufakwa isithombe sami kodwa ningalinge nenza ukuthi leya number niyibhalele. Sicela ukuthi nje WhatsApp anuthinti ifone uma calls aniyithinti uma calls yibani ukuthi kule number entsha ilapha phezulu iyona enzoyisebenzisa kubantu baka YouTube bazoyibona inamba lapha le number ebhalwe lapha. Thatha inamba leyo uyisebenzise. Number 2 ngathi ungonyama kafakela imali. Abantu base baye South Africa abavula amehlo nabo. Bavula amehlo ungavumi umuntu akufakisa imali ungazange umbone. Yenzani kanjalo ungonyama useJimistini efonini kudala ngeke ukuhlola efoni angisahloli mina efonini. Mawuze umuntu ethi kuwe faka imali uzohlola efonini angisahloli sengayeka kudala impela efonini angisahloli efonini. Abantu bongithola ba TikTok na TikTok kukhona ababhiza abagangayo ngazi baba report account le so dano TikTok sagcina suyekile uTikTok lesingayiyeka mhlawumbe into engasindi WhatsApp ukuthi ba abantu banika ama location kodwa TikTok nayo ngagcina suyekile into ezosala uYouTube. So abantu abala sicela bena ku YouTube bafike ba subscribe ukuthi babe ngabuthiwa basibone ngapha bekwazi ukuthi basibone kuphi ngale. Siyabonga ungonyama eJimistini siyabonga kunonke ngani zakuyo siyabonga ngiseJimistini engikhona ngiseDelmo lapho ngithola khona ngiphinde ngibe sekhaya eMtubatuba. So yilokho inamba leya iyekeni asimntase ngendlala lo muntu obhizi nayo akafa indlala asimntale ngendlala mina njengoba ngathi ngukana kanto masondawo oqhuma elinye gxobe ngelinye akafa indlala yamuntu ningalinge nifaka imali akayibambe leya number alambe iphethe iloko nje nami sengithenga ngiyeke ngoba lokhu uthatha inamba lokhu ibanga uyithatha mina ngisebenza ngenamba owami umuthi mangugaya ngwenzela umuntu owenza ukuthi aphinde abuye. So inamba iloko nje lo yamuntu asimbale ngendlala losigebengu esibhizinesi number leya simgwebe ngendlala ningalinge nifaka imali lapha. Siyabonga nisale kahle ngiyanithanda nonke uNkulunkulu abe nani ngiyabonga.